Iqalile ingqungquthela yezebhola likanobhutshuzwayo iWorld Football Sumit eThekwini. Ukuzwa kabanzi ngalengqungquthela sixhumana nentatheli yezindaba zeSABC uVusi Khumalo ohambisana nomthwebuli wezithombe uJapan Mathebula. Vusi sikwamukele ezindabeni zasemini sitshele ngokubhungwa kulengqungquthela kanti futhi ithanyelwe ngobani. Yebo, le ngqungquthela einsuku ezimbili isiqalile iqala nje namhlanje ngehora leshagalolunye iyoze iphele kusasa ngolwesine. Ihanjelwe ke izikhulu ezinkulu kakhulu kusukela koSAFA ngathi nje ama federation nama league kakhulukazi aseEurope. Siyakhumbula ukuthi le ngqungquthela sekuyaqala ngonyaka u2016 kulonyaka izobe ila okokuqala ngqa eAfrika. Sakhumbula futhi ukuthi kwakumele ibe khona ngonyaka u2020 kodwa ngenxa yesifo iCovid-19 so ayibangisaba khona ke so yenze oqala ngqa ezwenikazi iAfrika. Lapha ke izinto ezibhungwayo nokuyizona ezibalekile ukuthi abadlali bengathuthukiswa kanjani kusukela ezikhungweni zeinkulisa zabadlali kuze kufike lapha phezulu umdlalo uma esedlala esigabeni esiphezulu kakhulu. So ingqungquthela ebaluleke kakhulu le ebhekene kakhulukazi ukuthuthukiswa kwezemidlalo kusukela lapha emazingeni aphansi kakhulukazi ezikoleni ukuthi kubuyiswa kanjani lolo zinzo lokuthi kudlalwe ezikoleni. Njoba ngicela nje uba Mathebula ukuthi aphene ngaku left wakhe ukuze nibonele kahle izithameli ezikhona la eniki kakhulu zizoba ingxenye yale ngqungquthela esiqalile ke lapha edolobheni eThekwini enze oqala ngqa ezwenikazi eAfrika. Kunjalo ke abantu abangaphezulu kwamakhulu ayisikhombisa abayingxenye yale ngqungquthela kanti futhi basuka emazweni angaphezulu kwamashumi amahlanu esingabalala ukuthi ezinye izinto ukuthi abadlali abakhuthazwa ngazo ukuthi kuxoxwa kabanzi ukuthi abadlali bengayiphatha kanjani imali zabo ngoba kuye kwenzeka isikhathi esiningi uthola ukuthi umdlali ngemuva ukuthi seqedile ukudlala ibhola sewabeke ethala amakhokho engebe sakwazi ukuthi ayiphilisa. So kungenxa ke yezinto ezibalekile ekutheni bakwazi ukuthi zidingidwe la bakwazi abadlali banikwe amakhono ukuthi ukuphathwa kwemali kanjalo futhi namaqembu ukuthi abadlali kumele baphathwe kanjani kakhulukazi ngokusayindwa ama contract. Abadlali kumele ukuthi baqonde ama contract abangena kuona. Sibonga kakhulu noxolo. Sibonga kakhulu kuVusi Khumalo ubesibikela eThekwini.